Sikhulume. Ya baby kumele sikhulume. Balekile. Yema baby, ufuna mina nawe sikhulume. Naku nje siyakhuluma. Yazi baby, lento kubalekile. Kufanele sikhulume ngoba ngifuna isixabanisi. Sithandwa sami banamanga. Mina ngenzanga lutho. Angazi lutho nje, angenzanga lutho. Banamanga. Hawu singami. Ukhuluma ngani manje? Yabona baby, intombazana uma ithi ifuna ukukhuluma nesithandwa sayo, showcase ngikabile. Khona into yamanga esukizwe kubangani bayo. Leso uyifuna ukukhuluma. Manje na ungitshela yini abangani bakho labakuthela niyamanga ngami. Okay singami. Iqiniso ukuthi Ema ngiyacela uNkulunkulu wasezweni ngiyacela Jesu Christ ngicela ube naye. Baby, banamanga. Mina ayikho into engiyenzile. Angenzanga nje lutho. Ayikho into eyiqiniso, angenzanga lutho. singami. Ngicela ungilinde. Ngiqede ukukhuluma. Ngempela iqiniso ukuthi Cha. Baby, ngicela ukholwe mina. Angithi mina indoda yakho, ngicela ukholwe mina. Ayikho nje into eyiqiniso ngaphandle kwento mina. Mina ngenzanga lutho. hawu singami into engithi ngifuna ukuyibuza la kuwena. Ngifuna ukuthi iqiniso ngempela lithi uMagic uyagula. Ngizokuthiwa uyafa phela engculazi. Hey, usungithusile uthi ufuna sikhulume. Awubona baby, uMagic nenkosi yami into yakudala, kudala gula uMagic. Kodwa phela njengomngane wethu asinankinga naye semqala. Manje lapho magula uMagic, wena ungena lapho phela uMagic umngane wami. Hayi, shona siyagula phela magula uMagic. Uthi kunjani? Wena ufuna ukuthi wona sona noMagic? Sithi umuntu eyipulela naye. Imani. Ubusi wagula uMagic. Wena busi shutha nonqonto ethi bona masine wala nentombi yami. Thanks for watching this video. If you subscribe to the channel, subscribe, like, share, and also comment. You will find another video on Monday or 9 o'clock.